Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena one-box store, kuwena onezitolo, ingama uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibhenji, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze bhizinisi lakho. Ubabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisi lakho. Shayela Babu Dokotela njengamanje ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Siyabingelela Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile baba ohleli phambi kokuhle siyadla ke manje asibonga kakhulu support esinayo and then the channel has reached abantu aba more than 15 million viewership according to state analysis. That is too much. I was not expecting that. Njengamanje sinabantu ababalela ku 50,000 and more ababuka i-channel and then siyabonga kakhulu uyisupport yini le. Angisho lo Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ushuthela namhlanje ebhedini ekuthiwa iNetbank House Building sise-Dark Room studio number 1 umfana muhle ngathi Khihlemu lona ungumzukulu kaMancingezi. Namhlanje sizokhuluma ngento esibiza ukuthi Liphenduliwe Idlozi. Idlozi lo muntu liyaphendulwa uzothi uMbabu Dokotela mina likwazi ukuphendulaami ngisindisiwe. Good for you. Good for you. Lento akufuneki siyenze ibe too mythistic, ingabe too phony, yabo. Ingabe fake kakhulu ukuthi Idlozi liyaphendulwa yini. And there is not one version lokuphendula. Kodwa ngizonika ama charismatics awu2. And akhona amanye engeke ngikwazi ukwasho, but ngifuna ukunika nje awu2. Elokuqala uma siphendula Idlozi, uma kuthiwa Idlozi la nginiphenduliwe. Kuba nomuntu ngesikhathi nenze umsebenzi ekhaya. Nizohlaba imbuzi noma yini lo umsebenzi wenze kodwa nizogaya utshwala. Lo muntu into azoyenza yena uzothatha umuthi ekuthiwa amakhosi abongcamasi. La makhosi abongcamasi ngifundisa kakhulu. La into umuthi le nto le. Uzothatha amakhosi abongcamasi, athatha umuthi ekuthiwa umaguqu. Awufake lapha phakathi. Athatha umuthi ekuthiwa uhlungu, alifake lapha phakathi. Athatha umuthi ekuthiwa ubani, alifake lapha phakathi. Lento ke manje useyiqulile lento isehlangene mase ethatha ibhakede afaka amanzi mase ecapna lento ayifake lapha phakathi. Mase sekwenzela mase ke uzosuka ke athenga inkukhu emhlophe ulamthuthu ayibeke la ayiyeka akhayisa amakhandlela awu2 awashiye ekhaya. Ekseni uma evuka uza kuwena wena ohlabile. Uma efika lapha yana uzobe oqala noma besibili. Into eyenzekayo ithi uzophuza utshwala. Even noma ngaba akaphuza utshwala, umalume useyaphuza, namhlanje uphuza utshwala. Uzophuza utshwala la endlini noma leminyango. Aphuza aminye impela athi esuke besukuma ethi kunomuntu amlindile lapha uyabuya ahambe. Uma efika lapha ekhaya uyaphalaza lobutshwala. Uphalaza bonke. Uphalazela kuloya muthi osebhakedeni. Awungezwe ukuthi ngithini. Uphalazela kuloya muthi lapha ebhakedeni. Uzobe sethatha umuthi okuthiwa umvala sangweni. Awuphehle kanje lo muthi. Angawuthi awuphehle kanje athi nina mosibani ngithi hlanganane ke nanku kudla kwene nginika kwena sengizonika ke inyoni yeni nime seniyahlaka niphuze inyongo niphuze igazi mase seqedile ukuphehla lo muthi mase seyibulala inkukhu. Le nkukhu meyibulala akazi uyinquma la uzoyisika la ayidabula umlomo igazi liconzeka athi dlane ke nenosenzo kubo sibani. Inkukhu ayikwazi ukukhala ayikwazi ukwenza lutho igazi liphophoza one way. Uma eqeda lapha khipha inyonga ayiqhumisela phakathi. Uma eqeda lapha khipha into esibiza ukuthi ingingila. Ayisike ayichithe lapha phakathi mase siyawuphehla ke manje siyawuphehla. Athi ke abadle ke nakho ukudla abanika kona. Uzoyiphehla lento mase seyithatha lento le athole indwangu eminyama yokuzila. Mase ethatha ukhamba olukhulu lokuphuza utshwala ayithathe into ethi uhuluhlu okhambeni lokuphuza utshwala mase seyiphumela endaweni engcolile. Angizwe ukuthi ngithini endaweni nje eyifokozi nje engcolile afika hamba lapha mase lo khamba lolo useyaligqiba. Uma eligqiba la uzobe semboza ngale ndwangu ke lemboza ngale ndwangu le ngalondlela ke into zenu ziba mnyama into zenu siyavaleka. Lapho ke uzothi uMbabu Dokotela thina ekhaya sikaze sihlabe and lento thina mina I affect because I don't know ukuthi le theory yakho ukuthi mekuzophendula Idlozi ufuna aqale kuhlatshwa
lento ke imi kanjena ka ithi into abantu abazonithakatha abalindi ukuthi nizoze nihlabe banithakatha ningahlabanga. Omunye ke wenza njena ke makuthiwa kuphendula idlozi uthenga i-tray la ile plastic lelathayela athenge i-handkerchief lo kufinya mise thatha induku nje ukhune engaka inqumo ibe ngaka ibe u30 to 40 cm mise thatha le duku leli alibophele kule ndwangu le libe ifleka angakwazi ukuthi kanje mise sewenzile lokho mise thenga inkukhu ayibhoyila angawufaka usawoti ayipheke afaka usawoti amanqina ikhanda konke kuzoba laphana akazulahla lutho ingingila izibindi amathumbu phela zowalahla konke kuzoba lapha akukho azokulahla. Thenga ulamthutha ayipheke lento ayipheka ayibilisa mase ayithatha into ayibeke etrayini uzobeke sethatha isivalo sika porridge yabo isivalo sika porridge lesiporish angayicathula athatha ke isivalo sika porridge uyahamba ke lo mbhemi lo hamba namakhandlela awu2 amhlophe uzoya ethuneni alomuntu angalazi le thuna likufuna kuba athole ithuna elidala elingakhonkiwe elimile utshani uma efika la uzokuhloma lamakhandlela ame kanje yizo into engisho ikhandlela ngapha mase ethatha le duku leli lahlome center kulamakhandlela liphephezele kanjeni. Abantu abakhulele emakhaya bayazi ukuthi insizwa imiqonyiwe yayimisa iduku uzongenzela efana le mase ethatha lesivalo saporish asithele amanzi awathela agcwale mase ethatha le tray leli nalenyama le akubeke lana mase seyaguqa aphathe impempe ashaya impempe kuzobe kathathu avuse lo muntu olele la ethuneni mase siyamtshela ethi umuntu wezizwe ngithi mina ngithanga ikukhumbule namhlanje ngikulethe lokho esengicela ukuthi ke mase ke uyahamba uye enganeni zikaSibanibani ukuthi zike zamkhumbula yini uSibanibani njoba wena udla kanje uzomkhulumisa lo muntu umphahlele le ngane awuzibiza ubiza abazali bazo indlu yonke ngalo ndlela ke usuyamtshela ke lo muntu usuthi ke Sibanibani lapho ukhona nangu umuntu olele phansi kothula lomhlaba ngicela uzodla naye wena obuyinhlokele la ekhaya ngicela uzodla naye into enzekayo la uyasukuma ke manje ushiya amanzi ushiya inyama ushiya amakhandlela ekhanya ushiya iduku usuyayitshela ke wenza instruction manje uthi nansi ke inyama ke enizoyidla meniqeda ukudla ke mase niphuza nanka amanzi kodwa amanzi meyichithekile senolanda uSibanibani azowakha lamanzi uma engawakhe nomphuca yonke into anayo nazi izibani enginikhanyisele zona meyicishe leSibanibani nocela uSibanibani azozikhanyisa mengazikhanyisa nimenze ukuthi kube emnyama kuyo yonke into ayenzayo nanti iflag engiliphamphazisala ngamasoka naniqonya ngithambani ke nokuSibanibani bonke ubudlelana nabo nibaxoshele ngisho amakhosikazi ngisho izingane ezingagana ezikhulele iphuphunyelwe izisu lento ke uma usuyishiya ke lento ke uma ususukuma nje uhamba kuzofika inyoni zichofa kancane lenkukhu zithi zisuka inyoni zibe zifuna ukuphuza amanzi inyoni imiphuza iphuzela enhlabathini ithanda ukunyathela entweni izothi yanyathela inyoni kule vasaport bese gwembe xe simboze ke sichitheke usuka nje uhamba kuzofika umoya omncane nje amathuna acisha onke lamakhandlela lothi lishona usuku la namhlanje noma la kusasa ezobe sekunomoya omkhulu liwe leduku lekade liphephezela lezo ngane lowo muzi ubulele Liphenduliwe Idlozi ukuthi bayawenza umsebenzi noma bawenza umsebenzi akudokwelgayela wena kodwa kusala induku izongena nje qo kubona la ilapho obona khona ukuthi idlozi lakho liphendule ngoba lento yamasiko aniyenzi kodwa nihlupheka nje abantu abawenza amasiko inkinga abanazo nawe nazo ngokuthi nivaliwe but navalwa not ngemsebenzini yenza navalwa ngomkhathi ukuthi yonke into enithi niyayithinta lo muntu lona uvukayo nohamba kube sangathi ngabakhona ekhaya umuntu oyinyanga noma oyisangoma ngobani na kuyavuka phela lo muntu lapha ethuneni uhamba nani ufuna niwenzele lo msebenzi kuyonakala ke
uma kanawenza lo msebenzi. Yilapho bona khona ukuthi niloyiwe. Nilele niwenza umsebenzi uthi uyabuyela eGoli umiswe. Uthi uyafika eGoli imoto yakho bayigqekezile. Uthi uyafika eThekwini emsebenzini ekotishini lakho la eromini yakho bagqekezile bathatha izinto phakathi. Kanti lo msebenzi ebeniwenza nanenzela isipoki. Lo muntu animazi. And ukuhlupheka kwenu it should not lead to ukuthi nina kuthiwa yenzani umsebenzi. Once nenza umsebenzi oba kuthiwa nixakile, there is something wrong. Funa number 1 lento enixakenisile kube iyona into enidila nayo kuqala. Iyona efuna niqala nidile nayo kuqala, but angabi into ezojaha ukuthi nithi nohlaba. Once nahlaba into efunayo kusuke kuyilesa spoke lesiyana. Uzothi Babu Dokotela uyasiconfuse ispoke kanjani? No, into edala ukuthi le spoke lesi sizinhlupho because siyabaza abantu bakini babiziwe. Uma siza le spoke siza ngesithunzi salo muntu obiziwe. Njalo umuphuphu sibanibani. Kanti lo muntu uthe emndenini kade enza le nto owababiza ngamagama labantu. Njalo bekufika ngathi kufika bona. Kanti kuvukelwe umuntu ovuswe ethuneni ongahlobene nani. Ingakho menenza umsebenzi osana benenhliziyo embi. Afika wona akhahlele zonke izitsha. Engisho ukuthi azike ukuthi idlozi usuke liphenduliwe. Akuyona lento ukuthi ivese lento amadlozi ayikho namba kade ehlabile iphandla zemanzi kodwa sebekuboshwa umfowabo. No. Ingoba idlozi kunomuntu oliphendulile ekhaya. Lento ke into ke ufuna uyazi awukwazi ukuthi wenze lo muntu ongahlobene na kufuna kube umuntu wegazi okwenzela into ngenza ukuthi ungahambe usola abantu uthi kushuthi nosibanibani nje wasenjela ekhaya wasiphendula. No, akunjalo. Into ekhona nenzana nodwa nibulana nodwa nomndeni. Engisho ukuthi ufuna ukwazi ke lokho ukuthi ke njengoba kunjalo nje angeke futhi mase selilungiswa idlozi nibizane nodwa futhi sekufuza ukuthi wena uhambe wedwa uye enyangeni iyokukhipha kule covenant obizwe igama lakho khona noma indle yakho ebizwe khona ngoba uma uzothi ihlanganani nomndeni it's not going to happen. Lespoke lesa sakhela ukuthi silungise izinto. Lespoke sihlakaza yonke into ekhaya. Engisho ukuthi nezinyanga ziyayenza imisebenzi zenzela abantu izinto but zingakwazi ukumlalela kahle umuntu ukuthi lo muntu lona kwathongo lakhe alikho. Kwathongo lakhe laphendulwa. Ngoba ukuhamba kwale video ngizohamba nginifundisa ukuthi umuntu wakini uma ehlupha umuntu uma encwatshula labheke phezulu kunomuthi owakhiwayo simphendule ethuneni alale ngesisu. Ngizonifundisa ngalonto ukuthi angiyifundi lento ekuthiwa lesidalwa sembi ihamba usilahle emfuleni. Isidalwa sakene silahlwa. Isidalwa sakene siyaphendula silaliswe ngesisu. Singakwazi ukuthi sihluphe ngoba sesilele ngesisu. Hayi lento ukuthi kuzothathwa umuntu kuthiwa akahamba olahlo lwandle. No, ungamlahli uyomlanda nini musumdinga. Mphendule. Ngoba akazenzi imphendula kodwa abe womndeni ukuthi akasenanto ayenzayo. Lento izokusiza ukuthi njengamanje uye kumuntu omelapho endabuko umtshele ukuthi uBabu Dokotela utheni nina niyakwazi ukulalisa umuntu ngesisu niyakwazi ukuthi kunento ayishilo uBabu Dokotela ethinte ukuthi ningakwazi abelaphi endabuko bazokwazi ukuthi bakwenzele lokho. Uma bengakwenzeli batshela ukuthi abangifonele ngibafundise ukuthi lento bazoyenza kanjani. Babu Dokotela bawesizwe ojabule nomfana muhle kanti ekhehla nomzolo wamanqisi. Isihloko sanamhlanje besithi Liphenduliwe Idlozi. Siyabonga. Mlaleli, kuwena osomabhizinisi, kuwena onamathenda, kuwena onebox store, kuwena onezitolo, ingama uyinyanga ugobela, kepha akugcwali, abantu abangeni, ufuna ibench, ufuna ulayini, ufuna kugcwala, bamemane beze ebhizinisini lakho. uBabu Dokotela engakusiza akunikeze isipoki. Siyabalanda abantu bakhuluma ngebhizinisi lakho ndawo zonke begcwale ebhizinisini lakho. Shayela uBabu Dokotela njengamanje ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816.